Mongwike losi alikoa alikikama Elishe Jenga aliko igama aliko ikigama ebo Elishe alikigama
ngathi ngiyakholelwa egameni likaJesu ngiyakholelwa Esibongo ngiumusa ngwakwaDube mntwana uNkulunkulu ngisindisiwe ngathethelelwa izono uJesu siyabingelela ke kubafundisi bonke abakhona amen nizongibekezelela ke bazalwane. Amen. Amen. Amnandi lamanzi ngithi ngizowaphuza kancane. Aphinda athi angiwaphuze. Ngumusa Dubu umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe siyabingelela baba umsibi. Amen. Sibingelela abefundisi bonke abakhona ngokwegaba zabo. Amen. Angisiye kumfundisi ngumuntu njengabo bonke abantu. Amen. Futhi anginakho lokho akungifikeli ukucabanga. Amen. So ayikho into etheni mhlawumbe ngicanga ukuthi iviki kade liqalile kade kushunyayelwa. Amen. Ayikho into ehlukile kule kade ishiwo engizoyisho. Amen. Futhi ke hayi ukuthi ngizona entertainer. Amen. Ukuthi ke sengizolokhu ngiphula ama acts la ukuze nijabule. Cha. Monga uzwanga, mawuzwile uzwile. Monga uzwanga sho lithola usuku lwakho la uzozwa khona. Amen. Ngenzela lokho ukuthi kunezinto eyayishiwo nemthandazo ejwayelekile ukuze bexhuma abazalwane ngeke ngikwenze lokho. Amen. Uzongixolela ngempela. Angithi siphile esikhathini la khona iBhayibheli lithi abantu there shall come a time kufika isikhathi labantu they will not give heed to sound doctrine, rather bazothanda ipleasure kunokuthanda uNkulunkulu. Abantu sesinayo inkinga nje ukuthi asathanda ukuzwa into ezosisiza ngoNkulunkulu. Sifuna into ezosijabulisa sakhe eyethi trend nathi. Angizange ukuzokwenza into ekanjalo. Amen. So umntwana kaNkulunkulu engisindisiwe nami ngenzela umusa
uJesu ngibone sengikhuleka ngibona ukuthi umuntu adela phambili ubekhululekile sengithi cha ngeke bese mina ngifika phambili bese ngithi ngenxa yesikhathi cha ngeke ngibona wonke umuntu ade ekhululekile ngathi awusho ukuthi nami ngiyakhululeka ke ngoba bekade ngibuzile ukuthi kuphunywa ngasikhatsini ngathi hayi nami ngizoncikisa esikhathini ngibona wonke umuntu usekhululekile phambili ngathi hawu shothi indlela yokuthi ngibe welcome nami njengomuntu amen bazalwane ke njengoba ngisasho ayikho into entsha haleluya so ke ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe anginayo ibhayo enkulu kakhulu ileyo ebalekile kwasindiswa umphefumulo wami wasinda usasinda futhi kusafanele usinde futhi ngoba akakaphelele yabo njengoba ngimlapha nje umphefumulo wami usasindiswa ngokukholwa susindisiwe kodwa kahle kahle ngokwenzeka kwezinto usasinda wona ngizokhuleka ngikhulume ngoba ngicabanga ukuthi kade kushunyayelwe iviki eliqalile so ngizozama ukuxuba ukuze nalo ade wamukela uJesu eqonda ukuthi ubenzani nalona ongakamukela uJesu bese naye esibona isidingo amen ngizozama ukuxuba ngeke ngibe ngithatha ivesi kodwa bese ngithi summarize ngoba isuke insuku seyikade niqalile ukushunyayezwa bazalwane amen kwasinda umphefumulo wami ke uma uNkulunkulu edala umuntu Adam noEva umuntu oqala akamenze wavela noma ebadale bobabili ngesikhathi esisodwa iBhayibheli wamenza umuntu wabenza abantu wesifazane nowesilisa wayesebabiza ngokuthi uAdam angithi bazalwane kodwa ngokweorder kaNkulunkulu efuna kube neorder wathi angiveze oyindoda kuqala ukuze kungabi nesiphithiphithi sokuthi uma sebevele bobabili nalo ufuna ukusho nalo bese ufuna ukusho angithi so wayesenza iorder uNkulunkulu into yokuthi kube khona umuntu osuke esegunyeni eliphezulu neliphansi kunomunye ngenxa yeorder kodwa kahle kahle umuntu osuke emkhulu uNkulunkulu amagunya enzelwe iorder so uNkulunkulu wayesenza iorder ke wadala kwavela kuqala uAdam kodwa lithi iBhayibheli ke waye umphefumulo umuntu ngokwemvelo yomuntu umuntu umphefumulo ophilayo okay Genesis chapter 2 verse 7 mangaphosisi uthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe wambumba ngothuli lomhlabathi amen njenkathi uNkulunkulu embumba umuntu ngothuli lomhlabathi bekuyingcebo kaNkulunkulu efuna ukuyiveza ngomuntu leyo kodwa bekufanele kwehla umoya kaNkulunkulu uze odakeni oselibunjiwe ngenkathi umoya kaNkulunkulu uhlangana nothuli obelenziwe ngezandla udaka ngenkathi umoya kaNkulunkulu wokuphila elithi iBhayibheli wawuphefumulela emakhaleni omuntu lithi iBhayibheli umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo umuntu akabanga inyama noma uthuli akabanga futhi umuntu umoya kaNkulunkulu umuntu ube yinto ehlukile especial ngakokuthi uma ungaye ezulwini ingelosi lithi iBhayibheli uzenzile zaba omoya azisiyo imiphefumulo ingelosi ingakho ngenkathi kuwa ingelosi kwausathana uNkulunkulu akanyakazanga ngoba bekuwa nje into ekhona nasezulwini futhi angasinto eprecious ngoba bekuyinto nje angaphinde ayenze futhi njengoba sephasikeni nje uJesu efa akafelanga ingelosi akathi uphethe namanje zisaboshiwe ngenkathi uJesu elenge ethi kuphelele wayengaqondisanga kuzo wayeqondise kubantu abakhiwe ngomfanekiso wakhe kwahlangana into yasezulwini neyasemhlabeni kwasekuvela umuntu ingakho umuntu ngenkathi esensimini yaseEdeni ubekwazi ukuxoxa nezilwane exoxe noNkulunkulu ngoba umuntu uyinhlanganisa yalezinto zombili amen nisazoyizwa lento engiyishoyo uNkulunkulu ubizwe Ezekiya uthi weHezekiya ngokombono umyisa esigodini samathambo omile kakhulu wayesethi profeta inyama yahluma namathambo kwahlangana kodwa kwase kufanele kube khona umoya kaNkulunkulu ongena kokufile
uma uNkulunkulu esemchazela uthi uHezekiya ngingenze yini njalo kini. Ngamanye amazwi umoya kaNkulunkulu uma uza othulini kuvuswa umphefumulo osukufile. Ingakho incwadi ithi uma umuntu ezinikele ekutamaseni ufile ekhona, ngoba ukuxabana komuntu nomoya kaNkulunkulu kubulala umphefumulo. Okay, asihlehleni yini uzuze esontweni kuthiwa uphakamisa isandla ngenkathi umuntu ona kuGenesis chapter 6 iBhayibheli banda abantu emhlabeni, kodwa into uNkulunkulu yamxaka kakhulu ngabantu. Lithi iBhayibheli ngenkathi bemultiplya ama-imaginations, ngiyaye ekuchaza ukuthi yini umphefumulo, ngoba kukhulunywa ngomphefumulo womuntu ilento okuthiwa ingqondo nenhliziyo. Umphefumulo womuntu loyo, umuntu uyilento ayicabanga. iBhayibheli so as a man thinketh he shall become. Ingakho uJesu umefika kubantu ulwa kakhulu nenhliziyo, ngoba uJesu wayezosindisa umphefumulo. uJesu wayengenandaba nento ezazenziwa abaFarisi bekhonza ethempelini baziwa. uJesu wayenenhloso nomphefumulo womuntu, uzethi umuntu akangcoliswa into ayifakayo, kodwa into ephuma la ngaphakathi enhlizweni iyaphuma bese iyamngcolisa umuntu, ngoba ubunjalo bomuntu lobo. Ayikho into okuthiwa insindiso nesoul winning uma abantu bengajiki einhlizweni zabo. Romans chapter 12 uthi nize niguqule ngisho nesimo sengqondo. Zimbili izinto uNkulunkulu ayifuna empilweni yomuntu, akanandaba nezilwimi, akanandaba uNkulunkulu nokuprofetha. Into anendaba nayo ukuguqulwa kwezinto ezimbili. Uthi uDavid onile uthi dala kimi inkosi inhliziyo ehlanzekileyo. Ndaba uNkulunkulu nokugcola kwesono, ukwaziwa kwakhe into angenandaba nayo. Into anendaba nayo inhliziyo yomuntu. Okay, asihlehleni iBhayibheli yamhlupha uNkulunkulu lento ukuthi abantu enhlizweni zabo uGenesis 6 iBhayibheli babe gcwele ama-imagination. Ngamanye amazwi uma behlezi bengenzi lutho noma bengakayenzi into, kodwa ukuvuka kwabekuseni bebecabanga into errong kusukela ekseni kuze kube ebusuku kuse nakusasa bengakayenzi. Kodwa yamhlupha uNkulunkulu leyo nto bengakayenzi into, ngoba uNkulunkulu akabheki isenzo, ubheka inhliziyo. Ingakho uJesu umefundisa abafundi bakhe uthi kunenkinga ngisho la esonweni sokungakwazi ukuyiphatha. Uthi akusikho ukwenza okungcolisa umuntu, kodwa ukubuka bese ngokwenhliziyo uyakhanuka suke suwonile. uJesu ngizwile ukuthi nenkinga nokubulala, cha. Into enenkinga nayo mina ukuzonda umfowenu ngale kwesidingo nangale kwesizathu. Uthi uyafana ngamashini ombulala. uJesu akakhulumi ngokwenza, ukhuluma ngokufisa. Ingakho kunezinto ebesingazazi eyisenze sangena esontweni. Uyabona into ekwenza uzwe uthi ukholwe 15 years uyibona ungcono, ingoba wazi ukuthi kusakuningi okusashoda. Ukhulile ngegama neminyaka yokuba sesontweni, kodwa ngokokuwinwa kwenhliziyo. Ubona makuthiwa akunikele noma kwenze umsebenzi kaNkulunkulu, bancane abantu abafuna ukwenzela uNkulunkulu izinto. Okay, angikho lapho. Akikho lapho sekhona sekhona phansi iBhayibheli akikho kuleyo nto leyo. iBhayibheli uNkulunkulu bathi abantu izinto eziningi besazenzile ezinye bengakazenzi, wathi kungcono ngibabulale ngoba uyingozi umuntu ofisayo ukuthi uma kuvuka nje ekseni ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe igcwele ilambela ukwenza okubi. iBhayibheli uNkulunkulu wayesethumela uzamcola ulethwanga ubuningi bezona ezazenziwa kuphela, kodwa iBhayibheli uNkulunkulu wahlukumezeka ngento eyifiswa abantu kusukela ekseni kuze kube kusasa. Ingakho iBhayibheli ngisho likhuza isono esikhulu abantu abangasinaki. iBhayibheli impande yesono yini? Ukuthanda
athi uJesu la ingcebo yakhe ikhona khona nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho bese kuba nenkinga ngoba inhliziyo iyona nto uNkulunkulu ayifunayo. Okay, ngizama ukubalekela ukuthi kube khona umuntu othi ngingasabuyi. Now yamhlupha uNkulunkulu wathi ngingcono abantu ngibabhubhise ngivala ingozi ngoba bayilento abayicabangayo noma bengakayenzi. Wayesewubhubhisa kumhlaba ngoba umphefumulo womuntu bulahlekile. uAdam noEva ensimini babekhona ngokwesidumbu kodwa kwafa umphefumulo. Bese ethi futhi kuGenesis usethi uNkulunkulu umoya wami awukusayi kuhlala njalo kumuntu. Kwaqala umuntu wehlelwa iminyaka akazoyiphila ngoba imoya wakho umoya kaNkulunkulu okuyiwona ukuthi uma ufika uphe ukuphila wawungasekho comfortable ukuhlala nomuntu ngenxa yenhliziyo. Wathi uNkulunkulu bebephila o 500 years o ngapho oMethusela nabo bonke abantu abephila oAdam bonke. Wathi angiyehlise lento ngoba sebenenkinga laba ila. Wathi ake ngibehlisele iminyaka ngiqale ngithi 120 ngokuya yehla yaba ko 75 iya ngokuyehla. Akungoba abantu ubona ngalendlela ephatheka kakhulu inkinga isenhlizweni izinto abayifisayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu umenzile umuntu waba muhle kodwa umuntu ufunile ngenhliziyo yakhe izinto eziningi. He has sought many inventions. Wayesebona ukuthi akusekuhle ukuthi umuntu ephile 500 years ingcono ngiyinciphise iminyaka. Ngamanye amazwi ukuhlangana kamoya kaNkulunkulu ehlangene nenyama uma behlangene bobabili baphilisa into ekuthiwa umphefumulo. Uma uNkulunkulu esedecide la into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje, uma uNkulunkulu esedecide into ayibolekile ngoba uNkulunkulu waboleka umoya wakhe wokuphila wawuboleka isidumbu esifile senhlabathi. Wathi umoya kaNkulunkulu uma ufika esidunjini wafike wapha ukuphila. Ukuphila kwaba khona kwabizwa ngomphefumulo. Uma futhi ialarm selishaya esethi uNkulunkulu ngiright manje angisafuni nomoya wami wokuphila. Ngishabe ukuthi udrive imoto une appointment enkulu nemeeting enhle ngoba into ibolekiwe. uJobe chapter 7 verse 1 ethi umuntu akafani nini nomqashwa naye emhlabeni na. Uyazi uma uharishe something bafowethu ngoba ngilapho namhlanje moharishe something ukuhambe ngoba umoya kaNkulunkulu okumuntu ufana nesibani kuye. Uma umuntu ekuboleka imoto uma kwaboleka imoto ukuthi usugijima ngaye emgwaqeni exceed maximum speed uzobe kufonela bethi wenzani manje ngoba into esikunika yona uyibolekile. Lithi iBhayibheli anazi yini ukuthi nemizimba yenu ithempeli likamoya la ehlala khona. Ngamanye amazwi ukuhamba kwenu kwasemhlabeni mani ngakhohlwa ukuthi niziqa nibolekiwe. Sibolekiwe nje isikhashana. Umuntu kephile ekhohle ukuthi ubolekiwe ngoba ebona umphefumulo wakhe uhamba up and down kunento ayifisa ayazenzayo ekhohle ukuthi kunento eyehla phezulu ebizwa ngomoya wokuphila yafika yahlangana nothuli. Uma ike yaflathela uthuli luyabuyela othulini umoya ukubuyela eNkulunkulu bese umphefumulo usala ungenandawo. Ngizama njalo ukuthi sibe endaweni eyodwa. Ngiyezwa khona abasangapha, khona abangapha, khona abasalunguza eminyango. Zimbili lezi zinto. Kwahlangana ngiyaphinda kwahlangana uthuli olibhilonga kuphi emhlabeni. Kweza umoya kaNkulunkulu wokuphila osuka kuphi ezulwini. Bahlanganela ukuthi asimsize umuntu okuthiwa umphefumulo ebe nendlela aphila ngayo ebe nokuphila kuyena. Kodwa uma esedecide umoya kaNkulunkulu ukuthi sengiyahamba
ngisho bekuthiwa bezoshada ngakusasa uma umoya womuntu usubizwa okuumoya kaNkulunkulu ophila kumuntu usubizwa akekho umuntu osuke namandla okubamba sizowafunda amavesi kulekani azobesho into engiyishoyo exactly ngenkathi eseflathela umoya kaNkulunkulu ibhlungu into kamoya kaNkulunkulu ngoba uhamba ephethe i-database yomuntu ukuthi wazalwa ngosuku olithile angithi ubolekiwe moharish imoto ukuthi ufika bese beyakutshela ukuthi ngathi uyithathana wasuka lana wayendaweni ukuthi uhamba ngespeed esuku ukuthi wasuyasuka la wayendaweni ukuthi okay uyibuyise ngosuku oluthi kanjalo nomoya kaNkulunkulu uma umuntu efa uhamba neinformation iyohlala esihlalweni sobukhosi ilinda umphefumulo uzusondezwe ngosuku lejudgment enkulu so ke sifike sisondele ngithi mina Nkosi nje sethi khona bazofika bethi Nkosi asifakazanga ngegama lakhe asikhiphanga namadimoni bese uyashaya uplay owafika nomoya kaNkulunkulu bese uyaveza imisebenzi yomuntu enziwe ekusithekeleni ngoba umoya kaNkulunkulu ophila kumuntu uyisibani noma izinto engazenza ngasese buye zodumisa ngathi akwenzakalanga lutho lalela kune track ohamba nayo irecorda yonke into esise kwahlulelweni akusekhona ukuthi uNkulunkulu uzobefuna abantu ukubabona mhlawumbe bayizihlule kangakanani no inkinga kulento uyibolekiwe lento usazoba nzima ngoncede kwesambulo ulwandle lusazokhipha abantu abapake khona abafa more than 100 years ago ngoba manje i-database izobe isigcwele ngapha athi uPaul ngoba sonke sisazobonakaliswa phambi kwehlalo sobukhosi okubuhlungu sothi siqhamuka uthi sonke siyozilanda ngesikwenzile sisasemhlabeni ukuthi ngenkathi sisabolekiwe into yasezulwini siyiphathe kanjani uthi siyozilanda ngakho noma ngabe kuhle noma ngabe kubi sisazobonakaliswa ukuba isikhathi besikhona baba bengiyochaza bengiyoxoxa istory ebesiyosiza abanye kulendlu ngomunye unyaka ngike ngahamba ngayoyibona lento engikhuluma ngayo ngangitshe ukuthi ngeke ngisabuye emhlabeni ngamangala ukuthi kanti lento yokuzenza into enkulu emhlabeni nokucanga ukuthi unotho ucanga ukuthi wena into ethile ngafika ikhuluma ukuthi mama uNkulunkulu lalela nwebazalwane sibolekiwe ngofika phambi kwehlalo sobukhosi kufanele uchaze usa ngokunye nabaziya abantu banamandla ngabe phambi kaNkulunkulu bafowethu basi nabi nama sizilandule sizilandulele ngoba edlule kithi le ndaba edlule kithi ye memo wezulu memo wezulu Yesu jwane ngabona abancane nabakhulu bemile phambi kwehlalo sobukhosi lento ayinandaba neminyaka ayinandaba ukuthi uzalo ubani bafethu into eyinkinga sibolekiwe awungatshela ukuthi udla isono cha inkinga ubolekiwe ingakho ngento kuthiwa umthetho kaNkulunkulu ezethu omunye ngisaba umthetho kaNkulunkulu kunezinto esifisayo ukuzenza noma sithi sifuna ukuzenza manje inkinga sibolekiwe ubona abantu bakhonza uNkulunkulu ngathi badlala abayazi inkinga ukuthi sibolekiwe uJesu ucela abafundi bakuthi kwaba nendoda ecebileyo yaqongobezela ingcebo yayo
ebusuku iBhayibheli isacabanga ukuthi kusasa ngizovuka ngenza u1 no2 kwase kuyafika isithunywa sasezulwini ngoba yakhohle ukuthi ibolekiwe. iBhayibheli yafika isithunywa sasezulwini sacela kwasezulwini ngoba makuza kuhamba kwasezulwini nokwasemhlabeni ukuthi nakho nami ngicela ukubuyela emhlabathini la ngivela khona. Incwadi yoMshumayeli chapter 3 lapha ekugcineni ivesi lokugcina lithi umoya kaNkulunkulu ubuyela phezulu, umhlabathi lo ubuyela phansi. Bese ethi umuntu uhluke ngani kunesilwane na? Uyinto enkulu namhlanje khona bathi ngeke ngiye ngisho esontweni asimkhonzi ngoba sithanda, ngoba sibolekiwe, ngoba sibolekiwe. Lekhombe esiphilisayo siyamazi omunye wabo ukuthi uyixoki ngoba uyayazi indawo yakhe, nomunye uyasiyala ngoba uyayazi indawo yakhe. Inkinga mina lini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu la imihla yakhe iqedwa na? Okay. Nani makona no osetholile. Ngizoyifundela bazalwane uma ingakatholakala leli vesi. Ngoba ngisheshe ngiqede. Hlabelelo chapter number 49 verse number Psalms. yes amahubo nalesizulu. Yes 49 verse number 7. verse number 7. Impela kude umuntu longahlenga umnakabo nomeke anike uNkulunkulu intengo yempilo yakhe. Lithi elesizulu umuntu angemhlenge umfowabo, angemnike uNkulunkulu inhlawulo ngaye, ngokuba ukuhlengwa komphefumulo wabo kubiza kakhulu, akunakuphela nanini, ukuba phile njalo angaboni ukubola. Umuntu angemhlenge umfowabo. Sesikhulumile ukuthi mina nawe sisenkingeni. Shumayeli chapter 8 cela sivule. Mina nawe sisenkingeni yokuthi umphefumulo wethu, umhlabathi ubhilonga phansi, umoya wokuphila ubhilonga phezulu. Kukhona owonakaliswa ngenkathi kona uAdam noEva odinga ukuhlengwa. Njengoba uJesu nje sisephasikeni uJesu elenge esiphambanweni, wayengezanga uJesu kuzohlenga umoya kaNkulunkulu, wayengezanga uJesu kuzohlenga inyama. uJesu bezohlenga umphefumulo okuyinto eyalahleka ensimini yaseEdeni. Bese ethi uLeviticus, ngibekile igazi ukuba libe isihlengo somphefumulo wakho ealtare. Ngamanye amazwi kulenga kaJesu elenge eCalvary echitha igazi bekuyisihlengo somphefumulo, ngoba akekho umuntu otholakale namandla okuhlenga umfowabo. Bazama endulo kodwa mayephela ukuthi bengenakwenzeka ukuthi igazi lezimbuzi nelezimvu lihlanze umphefumulo womuntu lisusa izono, kodwa likaKristu lona lodwa lachitheka kwaba kanye kwase kuhlengwa umphefumulo. Mawufunda wehla la sifunda khona lithi uhlengwelana umphefumulo womuntu na ukuze ungakuboni ukubola. Amazwi uma umoya kaNkulunkulu ubuyela phezulu, inyama iyaphansi emhlabathini, nalokho umphefumulo une destination abanayo. uJesu landisa abafundi uthi lalelani, kwaye kwabakhona iStebi noLazaru bephilo, oyedwa wabehlwempu oyedwa wabenotho. uthi uJesu bobabili bafa, kodwa uthi uJesu inkinga iStebi sesise Hades. Ikhona indawo la umphefumulo womuntu oya khona.
ingakho la sifunda khona amadodana kaKhora abhala lencwadi lithi iBhayibheli ayibona inkinga ukuthi hayibo webafowethu ubani ongasindisa umuntu kule nkinga esinayo ngoba uJesu wayengakafi laphana wayengakabethelwa uthi hayibo webafowethu ubani ongahlenga umuntu kule nkinga engaka esibhekene nayo na ukuze umoya womuntu ungakuboni ukubola. Kodwa futhi nenjabulo yalolo suku Nilapho namhlanje olichitha kuphi ingunaphakade lakho khona bayovuselwa ekuphileni kwaphakade abanye bayoqheliswa imiqhele abanye bayokheliswa nje ukuze umoya womuntu umphefumulo womuntu ungakuboni ukubola. Lithi ubani oyohlenga umfowabo siphile esikhathini la isizwe sakithi esimnyama ethi umuntu mina nginabantu bakithi mangifa abayongikhulumela athi omunye mangifa bayongitholela ithikithi inkolo ziningi uthi ubhala lapho umntwana kaKhora athi webafowethu sisenkingeni akekho umuntu ongasindisa umfowabo akekho umuntu onganikela isihlengo ngomphefumulo wakhe ngamanye amazwi bese yehla lapha uthi ngokuba bafowethu isoul yabo is so precious ngithengithi ngichaza lapha ekuqaleni ngathi ezulwini kukhona ingelosi ziwumoya emhlabeni kunenyama kodwa umphefumulo womuntu uyinhlanganisela. A soul is very precious. uJesu ke bashokha abafundi bakhe uthi webafowethu komsiza ngani umuntu because ingcebe kwakuyinto enkulu ngalesa sithi uJesu lalelani kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke bese lahlekelwa umphefumulo wakhe ukuphila kwakhe bamangala ukuthi kanti ikhona into edlula imali bamangala kanti ikhona into edlula intokozo yala emhlabeni umphefumulo womuntu. Ayikho into enkulu okudlula umphefumulo womuntu ingakho noSathane yamxaka lento uthi hawubo nangu uNkulunkulu ngoba uSathane bekathethe uthi uphezulu wakhanda into akathi uma echaza uNkulunkulu ethi lalelani ngiyenze bangaphansana nje kwami lento nina nizingelosi ninamandla kodwa le ingaphansana kwami ngoba ngiyenze yaba iqophelo uma kucingwe emhlabeni ayitholakala nasezulwini ayitholakali ngoba into yeqophelo umphefumulo into precious. uPaul ebuza bazonke webafowethu yini engasehlukanisa nothando likaNkulunkulu na athi hayi ukusingelwa cha ngeke akunawo amandla ethi ukuhlupheka ubandezelo athi no akunawo amandla uthi nanti lesiyaziyo Romans chapter 5 uthi siseyizoni wathumela indodana yakhe yazosifela. Nyakazisa uNkulunkulu esezulwini ingoba umethu ubuka ingelosi uyamanga ukuthi hayi imake yalaba ayifani neyalaba umethu ubuka izilwane zifu uthi kunento engekho kulaba kunento especial ngomuntu eyenza uNkulunkulu ethi uyahlala ezulwini wenza ukuthi no sengi uncomfortable ngizolahlekelwa yini precious mina. CM sihlala sobukhosi kade ama-24 elders ebhawe phansi ebeka imqhele athi avusa amakhanda akasekho uJesu bathi bambuka bambona esihambe ey'taladini zaseJerusalema ethi yeni nanonke elikhatheleyo nenisindwayo wozani kimi nginiphumuze
ubuze lamangala izulu ukuthi hayibo wenzani uNkulunkulu kanti uthi uJesu hayibo ngizile nokufuna nokusindiswa okulahlekileyo. Hayi ngizile ngizofuna akuyona yonke into uma kulahlekelayo bese bekubona usuku umuyifuna cha kunento ethi ngisho ukuthi hawu ayisekho bese bakhona ethi uma ike yalahleke bekubona usukuma ukuphelisa yonke into balazwana ngenilaleleni kahle into engishoyo iorder yasezulwini yahlakazeka mhlazane kulahleka umuntu. Kwahlakazeka iorder. Kwahlakazeka iorder. Mhlazane ezala uJesu, phela kwehla ingelo sezulwini. Sabonakala kubelusi sithi hayibo bafethu sinenkinga. Silahlekelwe uNkulunkulu ezulwini animbonanga ngani sizwile ethuzelwe sizothiwa izele indodana ngalena hayi uNkulunkulu wethu loyo athi iBhayibheli zabonakala zehla kuye zimkhonza zimdumisa Matthew chapter 4 kwamangalwa izulu ikhwaya yonke yehla yeze emhlabeni izobo uNkulunkulu ithi hosana kweliphezulu ngoba kwakulahleka into especial. Wasandi message uNkulunkulu ezulwini wathi uJesu hayi bafethu ngiyaxolisa ngisabhizi uma kukhona ofuna ukuthi ngingcwela akeze la ngikhona uma kukhona ofuna ukuthi nginamandla akeze la ngikhona ngoba kunento engiyidingayo eMpumalanga kunento engiyifunayo. Ayikho into edlula umphefumulo womuntu ingakho namanje uSathane engakunika yonke imali ekhona ukuze umboleke umphefumulo nje ngoba umphefumulo kuphela okwazi ukungena endaweni engcwele kaNkulunkulu uphinde uphuma uzohlala nabantu. Ingakho noJesu mhlazane ufuna ukusindisa abantu wamphoqa uNkulunkulu uthi ehle ezozalwa ngoba ayikho into enamandla nespecial njengomphefumulo. Ngiyazi ukuthi uphila nabantu abathi awunto yalutho abantu abakubiza ngamagama. Uyazi inkinga yini ukuthi lezi abakumeja ngazo ayikho neyodwa engalinganiswa nevalue onayo uNkulunkulu. No ayikho. Paulo no kukho konke sengibonile ukuthi konke sengiyabona ukuthi ngiyakunqoba nokukunqoba ngayo wangithandayo. Esho Paulo engenalutho ngaleso sikhathi eshayiwe deleliwe wathi kodwa no sekuzovala. Okay asifunda nguvesi eyikhulumele ngoba lithi ukuba phile njalo angaboni ukufa verse 9. Uverse 10 uthi qha uyakubona ukuthi abahlakaniphileyo bayafa nokuthi isiwula kanye nesiphukuphuku nazo ziyabhubha imfuyo yabo bayishiyela abanye. Uthi ukucabanga kwabo nayo into eyinkinga. Uthi ukucabanga kwabo ukuthi izindlu zabo zizakuma kuze kube phakade nemizi yabo bacanga ukuthi izoma ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amazwe abo bawabiza ngamagama abo. Ezothi umuntu lesi stradi iMusa Dube Road ngithi ngibuilda ilegacy uthi lalelani sekubonakala ukuthi abahlakaniphileyo neziwula konke kuyabhubha ngoba ngisho ungahlakanipha kangakanani ube nemali kangakanani uhlonishwa abantu kunento ongayazi ukuthi into ophila ngayo uyibolekiwa kusiye yakho le yakho kuthi umphefumulo iyona ongayinakile kanye iyona engahlengiwe uhamba usengozini uma uJesu engekho empilweni yakho ngoba lento ephilo ngakuwe iyona sengozini yokulahlwa kodwa leyo ibolekile yocanga ukuthi unayo kuze kube phakade. Kunabantu abahlakaniphile othi uma ukhuluma nabo bethi ubani uNkulunkulu wadala ubani yena kodwa abasekho namhlanje. Ukube bekuya ngabo asifunde noMshumayeli chapter 8
uthi uMshumayeli chapter 8 lalelani ngosuku lokufa akekho umuntu onamandla okulwa noNkulunkulu emahlule bamba umoya wakhe. Ngishabe kuthiwa isikhondla khondla esingakana ngishabe kuthiwa uyinkunzi yokubribe akekho umuntu oseke wabona kuze kube namhlanje ukuthi yena makufika ukufa ethi yena mina ngihambelana nokufa cha akunakwenzeka ngoba kusuke sekubizwa okaNkulunkulu kuya kuNkulunkulu bese uthula libuyelo othulini bese uyasala umphefumulo. Ngizama ukuyisimplify lento yensindiso. Singacabanga ukuthi into ukuthi uze phambili wakhuluma ngelimi cha inkinga la kwalahleka umphefumulo eEden. Okay off ramp kancane sizobuya. Ngiya off ramp kancane. Kulaba sebesindisiwe. Yayi zaziningi ihlahla lapha. Zaziningi ihlahla eEden. Phela uNkulunkulu wathi ningadla kuzo zonke lezi. Kodwa esokwazi okuhle nokubi ningasithinti ngicela. iBhayibheli kulezi hlahla kwathiwa bengazidla kwakukhona esokuphila. Kwakukhona esokuphila. Kwasho ukuthi umuntu uyayekhohlwa ukuthi ukuphila kwakhe kungokwesikhashana nje. Kwafika inyoka yathi abadle kwesokwazi bengakadli kwesokuphila. Bafuna ulwazi impilo ingekho. Kwathi uNkulunkulu mayesefika wathi hawu seniyazi inkinga impilo aninayo. Jesu mefika kubaFarisi uthi webafowethu ukube beningaboni benizobona inkinga seniyabona. Uqondo Jesu inkinga seniyazi. Ngithi uma ngiza kini nasenifuna ukuthi mina ngize ngendlela yenu base benomthetho kaMose benelo lonke ulwazi bena wonke amagama ongawachaza esiGreek nesiHebheru bene approach entshumayelo ukuthi umuntu meshumela fanele iqale kanje ethi wathi uJesu lalela inkinga seniyazi. Kodwa impilo ayikho. Usuyile eBible College iminyaka. Inkinga isikwa sokuphila nje bafuna. Babenganqatshela ukuthi bazi. Kodwa uJesu wayefisa ngathi uNkulunkulu bengaqala bephile eqala bese beyazi. Akunqatshela ukuthi ube nezinto ezinhle cha. Kodwa ngathi ungaba nazo ubu noJesu ethi ohlabelo uhamba ke noJesu, hamba noJesu indlela yonke. Inkinga unezinto uJesu akekho. Wathi uNkulunkulu bakhipheni manje. iBhayibheli washo njalo esho kuye uxoxa ukuthi hayi sesinenkinga sesinomuntu owaziyo ongaphili. Akakhishwe ngoba oze futhi ecabanga ukudla. Bese kuba kubi kakhulu sesinomuntu ongezwa futhi engezweni kwakhe useyaphila futhi. Lento esingenile la ensindisweni yokwazi kodwa singenabo ubudlelwano noJesu ingozi. Ukuthi wena usindiswa izolo namhlanje sakufaka eklasini ukuthi kukhonzwa kanjani ingozi leyonto. Ngithe ngofre impilo encane ngiyabuya. Lento uJesu akakamazi abafundi bakhe behlale naye for almost 3 years abafundi beBhayibheli bechaza bethi plus or minus 3 years ehlezi nabo azikahle uzobathumela ngaphandle kodwa uthi akukwazi ukuniyekela ngaphandle bafowethu ningakadli emthini okuphila nje basephasikeni wahlala nabo etafuleni uJesu lalelani odlayo lesitsha ephuze kulesitsha udla mina udla inyama yami udla umzimba wami uphuzela igazi. Jesu kanti ubani useyichaza ushaya into dathi lalelani mina lo ngiyisinkwa sokuphila. Hayibo Jesu kungenzeka yini ukuthi uyilesihlahla umuntu owayebekelwe sona eEden wathiwa akaqale ngaso kuqala engakajaheli ukushumayela. Kungenzeka yini Jesu ukuthi uyisona leso sitsha okufanele umuntu ephuze kuso before ezeyibize ngemillionaire. Ibishop lona elihlonishwayo elikhulu impilo into eyinkinga sengofre impilo ngiyabuya ofre impilo ngicela ukusho lento bese ngiyabuya. uJesu uma une concept yokuthi ukuzalwa kabusha. Ukuzalwa komuntu wokuqala kwaba umoya kaNkuluNkulu angathi umoya ongcwele wathi umoya uNkulunkulu ngabo wazohlangana nenyama efile ewuthuli kwasekukhandwa into entsha ebizwa ngendodana kaNkuluNkulu kwabo Adam oqala okungukuthi umuntu oqala. I concept yokuzalwa kabusha ithi
sekwehla umoya ongcwele manje angithi uza kumuntu ofile noma ehamba bethe abantu siyamazi banibani kanti unegama lokuthi aphila kanti ufile umoya ongcwele uzeleni njoba waphilisa uthulo olifile usukezela ukuzotshala ke manje emphefumulweni angithi sithe inkingi semphefumulweni enhlizweni nasengqondweni Galatians chapter 5 isikhuluma ngesithelo sokuhlala kumoya ongcwele kumuntu impilo entsha ebonakala emphefumulweni la umuntu esefile inhliziyo igcwele inzondo igcwele amagqubu bese ethi laba bafethu lalelana uma umuntu eke wahlala nomoya isithelo is a result isithelo is a result ngamanye amazwi seza kuJesu sasingenje nathi sahlala kumoya wasidala kabusha kade nginenzondo ngezinto inzondo ibaleka ngathi hayibo nakho kudala uAdam omusha bese yabhala uPaul ethi bafethu bekukhona uAdam oqala kodwa ingozi kubuye bonke abantu bebefa kodwa lo wesibili umoya ophilisayo umuntu elinyazwa abantu lo moya wesibili lo Adam lo oJesu esikhuluma ngaye ezozala umuntu kabusha ethi uJesu hayi ngiyayibona inhliziyo yonakaliswe isono ethi wemoni woza kimi namhlanje athi wophenduka namhlanje uyabizwa inkosi necula lisho njalo ecilongweni soni sinenhliziyo eyoni basho ngoba uyazi ukuthi unamandla okuyiqala phansi angikho lapho njalo ukuzalwa kabusha akumejwa ngelimi cha iphiwo zikamoya indlela esetshenziswa umoya oyingcwele ozela ukuzozala abantu kabusha ukuthi njengoba ngikhuluma nje indlela engikhuluma ngayo ifinyelele enhlizweni bese yayishintsha yena akusikho ukuthi ubone umuntu oshumela ukuthi cha wayikhuluma kahle no i-aim uma kuhlatshelela ukuthi lento eyenziwa kuzi iphiwo zikamoya zokusebenza ibandla ngoba ufuna ibandla liguqulwe lizalwe kabusha iphiwo akusiyinto yokumala kuchonyelwane no kufanele siqonde ukuthi izindlela kaNkulunkulu yokufinyelela enhlizweni nasengqondweni yomuntu kumahlezi lapha nje kunomuntu la ongasindiswa ukuthi uzwe kuhlatshelelo ngoba indlela kaNkulunkulu kuyisiphiwo sokuthi efinyelele enhlizweni yakhe bese yamguqula kube khona ozophenduka kuthandazwa kanti kunomzana ophiwe isipho sokuthandaza efike ethandaze bese yahlabeka inhliziyo yalwa bese yamukela uJesu ngoba iphiwo indlela yalomoya omusha yokuthi esebenze inhliziyo zethu akusinto ye-entertainment usuzothuka wonke umuntu ongafuna ukubiza ngebishop nongafuna ukubiza ngomfundisi kanti uphethe ithuluzi nje ithuluzi kuyisipho sokuthi usebenze omunye umuntu bese yasizakala kanti naye kunento ekuyena ezokusiza ngoba sihlezi kanje sonke kodwa mina ngiyazi ukuthi nawe uyisitsha sakhe sokusiza mina nami ngiyisitsha sakhe sokusiza wena kwemphefumulo okay sesifunde uMshumayeli chapter 8 verse 6 ngokuba kukhona isikhathi nokwahlulela ezindabeni zonke nokho ububi bomuntu bukhulu phezulu kwakhe lokhu engazi okuya kuba khona ngokuba ngubani ongamtshela ukuthi kuya kuba kanjani na akukho umuntu onamandla phezulu komoya ukuba awuthiye futhi akakho obusa phezulu kosuku lokufa ukukhulwa kukho empini nobubi abunakukhulula umninibo ngesingisi uma ulifundele kade sengiyichazile ukuthi uma umuntu sekufika usuku lokufa akekho umuntu onamandla okulwa
nomoya kaNkulunkulu ethi ungangishiyi ngine birthday kusasa, ungangishiye ngibona ukuthi ngizophendula ngonyaka ozayo. Abanye ukufa kubafice be driver kuthiwa washawa heart attack, imoto yaphuma emgwaqeni. Hawu indaba ingoba sihamba nealarm la lilanga phakathi ezulwini liyabala, kuyaziwe ezulwini kuthiwa awu besingazi ukuthi namhlanje uJesu akakasibona isidingo sika Jesu lo, ngoba uma sibuka izinsukwana zakhe sezimbalwa. Azathi omunye ngisize Nkosi ungifundise ukuhlakanipha ngikwazi ukubala iminyaka yokuphila kwami. Sonke siyazi ukuthi sisazokufa. Lapha ngaphezulu esifunda khona lithi kodwa nabo ububi uthi akekho umuntu owazi ukuthi kokwenzakalani kusasa. Kodwa futhi inkinga mase kwenzekile kufanele ukuface futhi. Okay, lesifunda cela bese kuyavala. Lithi okay. Siliyasekhali li-alarm. Lithi ngenxa yokuba ububi, sengikuverse 11. Ngenxa yokuba ububi obenziwayo bungahlulelwa masinyane, ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu phakathi kwabo zigcwele ukwenza okubi. Ngesingisi lithi just because i-judgment is not executed speedily, emsebenzini yethu emibi siyayicabanga ukuthi shuthi into esenza i-right. Just because ngenze ububi izolo ngabulala umuntu noma ngabulala umuntu engakazalwa, ngathuka umuntu kodwa ngayibona ngiqhubeka ngiphila bese ngithi shuthi ayikho into wrong. Njengoba namhlanje sike sibona abantu bevela kuma social media ethi umunye ngathwala ngenza u1 no 2 no 3 no, ngathi isona into enhle. Lithi iBhayibheli lasifunda khona ke naye enye into eyingozi ingoba isijeziso sobubi asikhishwa masinyane. Iyona into enza abantu ethi umuntu hawu yazi ngisenzile isono kodwa ngithe uma ngimikubazane ngithi fire ngabona kukho into ezenzakalayo shuthi ngiright awukho right. Inkinga isigwebo sobuba sikhishwa masinyane. Nayo ke ingozi lento yokuthi uma ubona unikwe i-second chance bese uthi wena shuthi angiphinde nakusasa. Ngenkathi ukwenza kokuqala waba novalo wathi hayi mhlawumbe uNkulunkulu uzongibulala, wabona ungafi, wabona izinto ziqhubeka zenzeka, wathi hayi sengingaya nalento esontweni, sengathi kukhonzwa ngibe ngiqhubeka nayo efonini. Nabo ubungozi, isigwebo sobuba sikhishwa masinyane. Kodwa i-tape recorder leya erecord data lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu uyisibani kuwe, ngisho bethi usebumnyameni wona uyakhanyisa uyabuka nje ukuthi we kunosuku olizayo, kunosuku olizayo uzomangala. Nginitshela isimanga, into efika imangalisa uma ufika phambi kaNkulunkulu ukuthi ngisho nesono sakudala sewasikhohlwa usifica ngathi into eyenzeka izolo, ngoba wena ucabange ukuthi njengoba ungajeziswanga masinyane naso kasikho. Ukubona umuntu ehamba la ngaphandle ebalekela amacala, kuthiwa wabula endaweni ukuthi wangabanjwa, wabaleka waphinda wabela endaweni ukuthi mhla ebanjwa kuthiwa avuka konke amacala eme ngeenyawo, kuthiwa wena 2001 njengoba ku 2025 manje. Sekuyona othi manje kwakwenze njani? Hayi yena owayengiqalile kuthiwa kuba ngilapha nje asikho right. Singacabanga ukuthi is right ngoba singakahlulela. Ukuthi uJesu kwakukhona umuntu enesihlahla esihle umvini. Wathi umethu uyafika ufica ukuthi awuthelanga nangonyaka odlula ubungathelanga na kule season edlule. iBhayibheli wathi umethu ufuna ukugenqa kwaqhamuka isisebenzi sakhe sathi awu ungeke nje kodwa unike nje enye isizini usebenze, ngeke nje uphinde ubenzele imvuselelo
eMpumalanga naye lo ethi uyahlala ngimthumelele ngomngani wakhe noma ngoma wakhe noma ezwe isound bese yaya ngimvukuzele kube kanye njoba silapha nje uyavukuza uJesu ngoba kunabantu angafisi ukuba bayekubhujisweni kodwa inhliziyo yomuntu nengqondo besithi hayi ngiphila ngoba kufanele bafowethu ngiphila ngoba uNkulunkulu mhlawumbe ukukhohliwe mhlawumbe akaboni no uyabona inkinga kunommelo wale ngeCalvary uma sithi siyehla isigwebo uyangena uthi inkosi ngeke na simnike linye ithuba ngeke na simnike linye ithuba asiphakameni sime ngenyawo ngeke na simnike linye ithuba nje ngeke na simnike linye ithuba ngeke na simnike linye ithuba into eyalimaza umoya wami ngibona abantu endaweni yokulahlwa eHades bonke bakhalela ithuba abadlale ngalo athi ohlabelelo siyabadabukela ngoba bona basenawo amathuba okubuya emhlabeni bezophenduka kodwa wena nami usanenhlanhla simlapha ngoba savuma ithuba hayi kanye kaningi mhlawumbe nawe uthi ngibeke ngithi ngiyalizama kwangalunga lalela uphila ngoba uJesu ucanga ukuthi ikhonto esengenzeka uJesu uyakholelwa ekuthenini wena mongabuyisana ikhonto enhle esengenzeka ngokaNkulunkulu faba ngaba usekho kodwa ngokaJesu usa deserve a second chance ikho sivala amehlo sesiyathandaza indawo ethi benomkhulu ngisayikadela indaba yami ngifuna ngizwa ngathi singavele sivale khona la ngena dawo yakho iseko ngena nawe eside nabantu emfuna ukuthandaza nabo abathi inkosi mawungangedluli nawo bathi mangingangifikele ukudlula kulomhlaba ngingabuyisene nawe abantu abathi ngifuna ukuthatha ithuba engilinikwa uJesu Jesu ufuna ukukusindisa ezulwini njengamanje sekubhekwe wena phansi sewafa yena akagcinanga ngokufa wagcine wakumela ulapha ngoba ukumele kodwa isinqumo sekungesakho nengoma ethi sebe kubhekile phakamisa isandla sakho senyathandaza haba izulu limngenyawo ngifuna ukhethe kahle sebekubhekile bekubhekile abalaphaya uya mntwana buya sivala amehlo thina sonke uya mntwana ubuyele ekhaya njena phakamisa isandla sakho senyathandaza usuku libala njena usuku libala uyele ekhaya njena
isikhathi eside bizela abantu kuJesu. Sengiyavala mina. Ngoba le into serious, into edinga wena lento. Hayi umuntu oseceleni kwakho. Mothi ngiyamdinga uJesu phambi isandla sakho. Sengiyavala mina. Sivala amehlo thina zonke. Jesu uyakubona. Thina singabona izandla yena ubona inhliziyo. Mothi ngiyafuna ukubuyisana noJesu ngisaphila. Kuyinhlanhla ukuphila. Abaphakamisa izandla abangenamahloni abazi bafunani. Cela beze phambili sithe sithandaza. Cela beze phambili sengiyathandaza. Buya mntwana bo. Buya mntwana. Cela beze phambili sengiyathandaza. Buyele ekhaya. Buyele ekhaya. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Buya mntwana moya mo. Buya mntwana mo. Sengivisa ukuthandaza. Ayikho baba into emnandi njengokubona umuntu eza kuJesu ebuyisana naye esaphila. Mina ngisho umuntu oyedwa indlela engimjabulela ngayo menze kuJesu yamangalisa. Ngoba ngabona ingozi engale kwethuna. Igidigidi negidigidi zabantu bakhala umaye kuyesabeka. Into enza uJesu elenge ingoba uyayazi into engale kwethuna. Into enza uJesu wangahlaliseka. Wathi ngizobe tjatha ubuhlungu besiphambano kuyiphasika. Ingoba engafisi kubhubhe noyedwa. Ngiyanibongela. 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 Baba ngicela uthandaze nabo. Kafushane nje bangcwele ngiyacela sisho lo mthandazo emva kwami then ngasemuva umfundisi uDube noma ubaba Dube uDube sunibeka tanhle egameni lika Jesu. Nkosi Jesu na impilo yami nginikela kuwe. Ngena ubuse kimi. Ngena ubuse kimi. Nkosi Jesu ngiwabonile amaphutha ami. Ngiyadisola ngebona kwami konke. Nginikela kuwe namhlanje. Thethelele tonke tonotami. Ngente ngibe ngumfana wakho. Egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Kusukela namhlanje ngidawuhlala kuwe. Ngidawuhamba ngikuwe. Ngise ngiyokubona ngelinye ilanga ekhaya. Kristu Jesu Nkosi yethu.
Amen and amen. Usulimala. Usulimala. Buyele ekhaya.